Yabona manje sekuhamba kuNaume Jo. Ithi manje sekuhamba kuNaume. Sekuphelile awuthathe feet. Sekuphelile. Yabo. Ayikakafiki. Sinokudla. Yonke into yadla. Hi, what is video right now? It's because Uthi le not bad. Okay. how I cook. Yeah, but so Hayi baba. Ah, Oh, le uhamba nalo. Nishile. I'm gonna check this. hamba nalo. Hamba nalo baba. Yabona usinikeza umthwalo nje yonke into. Yo. Ayikafiki dog. Usifiso yala namabhavu pho sisi. Sephelile. So usishiyela lesi. Angisifundele, angisasebenzi. No, kumele babone ukuthi bekunogcirha. Sephelile. Vele lezi zinto eziningi. So wena Adam utlova Hayi baba nakina libheke 1 ichayi. Ichayi. Izingubo za wena. Izingo zami ziya la eRandfontein mina ngizingeni lezi. Sayiseni kwashini. Ungakhuphi i-charger yakho naye. Ngishela lapha abondofa bakamkhulu bazosala babathola. Ngathi ngiyabonakala this guy. Mangayala shothi ngihamba ngilambe nami. athini waya Because the things are too much. Sometimes I'm not okay. Ngizowasha ngayo ne. yo washa ini ngayo. Yonke into. Ugeza ngayo. Hello. Sure. Nangu babakho. Ayikho dogo. Hayi. No. Sirangani? Okay, tifonele ke. Imotonyana. Ay, it's very small. You. Nekwiti ngcono lo. Why bathi ma wale? Aketsebi Le bongs. ma. Hola. Yeah. One, 3, 4, 6. Basiphoshile. Sesibuyele emakhaya. Sekuphelile. Sekuphelile manje. Kuphi nguthisha la? Sekunjalo. Sekunjalo baba. Wamabheka. Yeah, angijosifaka. It's because we see it. Ngibona requested.
requested. Okay, I'm requesting. When requester, when requestee. Didn't la or you college, you know, in the college. So when you go to college. Yeah, we saw college. Manje bona abanye sebahambile besekuselithini. Oh, bona manje ithi malini lapho ku app yabuza. Ithi 323. Very important bazotrapa ngiyabazodala masaka. Hayi phone. Bathi negotiate not. Talk down. Uyazi umntwana kubuyazi ukuthi uphethe umntwana ongani iyitina neyitina lo mama lo. So wena khuluma nami ngiyo. Ithe ukuthi 33 man. 323. Wangafaki 70 phezulu. Mngana itina phela. Ujwayele ukukhala ungazuli ogcine baleka. Usuthi vele wamanye, usuthi for unyaka. I think so. At 60, right? Uyayazi address umama lapha yakhona manje. No, sis dress. Anona ngathi uyeyuveli lo. Angiyeyuveli. Yelokushini. Oh, dipsluti. Yep. This is your boy TT and I'm doing the vlog. As you know us, I'm taking the last bag of her, Naomi. Her name is Naomi. She used to live in this room and everything, but then, you know. Yeah. After Monte Cassino. After the bridge. Yeah, sayuhamba ke. Akukude. Kanti wangarequesta ngesikhathi sawo. Ha besapakisha phela. Uyokucharge 600 yabo. Lelia. Ene bengazi yazi ukuthi isikhathi nomusamo. Amaraili. Inyanga ikapeli uyavela inyanga ikapeli. Ubambona umuntu esemakhaya engenamali. Ay. Inyanga engakaqali nokuqala. Inyanga ingakapheli. Ngisho nasekhaya ngizoba. Awushenga lo. Siyothatha Lokho sokufaka. Siyahamba. Yo, asekugcwele manje. Malayisha la. Yazi le moto leziyale. Le country. Oh. Yawo. Mina ngiyasola wena ngikubikhona. Bathola sibone Kongo. Phela abafazi bathola kakhulu. Fanele ngifale nemithi. Ukuthi ngobheka mina ngiyendo kugcwele lapha. Impande ze ethi ikhaya zabo municipal. Impande. Le ine laptop le manje sohlala nayo phambili. La ngiyakho. Ungayifaka lapha. Akuna bathi any disturbance.
Therefore, according Oh man. Abanye abantu angifuni. Yeah, we still have. Hey, Joe. Kanti uhambele nje. Akafuni ukalelisa. Yeah, I'm sure. Yeah, Akafuni. Ah, shem, ngitshela ukuthi asale kahle. Ngithengela amahansa ngoDisemba. We 24. Ngizomsendela i-wallet yehansa. Yeah. Love you guys. Yo, ngajukudla. Love you guys. Bye bye. See you in the upcoming future. Yeah. Bye bye. See you when we see you. Kuphelile bafethu thina zemela uDisemba. Sihamba ngoba nayo eyami i-transport. Trejo Tebujo from Turf Loop, but currently residing in Brakpan. I'm a scriptwriter and a filmmaker. I've always wanted to study film and TV production, but due to lack of funds, I ended teaching myself how to write scripts, shoot, edit, and direct short films and podcasts. I started a YouTube channel, Lang Tray Studio, where I shoot short films and podcasts on my Samsung